amabhizinisi amancane embonini yezezimoto, amabhethri nobuchwepheshe bezimoto ezizishayelayo angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo lokuthuthukiswa ngokunciphisa isikweletu sawo sentela ophikweni lwezokukokwa kwentela eNingizimu Afrika nokwandisa emali anayo. Lokhu kusebenza emisebenzini efana nokuthuthukisa izinthenge ezintsha zezimoto, ukuthuthukisa izinkubo zokukhitiza ukuze zibe, nokusebenza kahle noma onokuthuthukisa ukuphepha nomvesakha izinhlelo zamakhompiyutha ezithuthukuthi. Okubalulekile obusangetshesuba afamaphesendlekweni. Lokhu kushintsha isimo emabhizinisini asakala angakabi nangeniso kunikeze usizo lwezezimali olusheshayo ngokunciphisa izintela ezingaphinde zichalwe ekukambeni izinto ezintsha, ekukashweni noma ekunwebeni. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe thintana nomeleli wangakini wakwaSwanson Reed.